Okabala umcimbi. Ha? Ushuthi ngenze iphutha bekufanele ingezi. Okabani? Bengazi-ke nami ukuthi wakhohlwa. Kube kuthiwa bengazi ukuthi wakhohlwa bengeke ngize ngize. Phakathi ngimenyobani la? Oh hayi, okay. Hayi-ke ngikhohlwa nje izinto ey'ningi. Khohlwa umfana wangakithi eShowe. Ngithenga i-CD yakhe ngoba namhlanje ulontsha i-CD yakhe. Okubalulekile ukuthi sizokwakha izwe. Ngizwile-ke kancane ngamahlebezi ukuthi kwi-CD yakhe entsha ngathi akukho la anedixa lolimi khona. Awu ishayeleni izandla le ndaba. Izwe ngathi akukho la kunedixa lolimi khona. Kusho ukuthi-ke makunjalo-ke hayi-ke ushuthi kuphelile. Kodwa ngizoyithatha i-CD ngizoyithenga. Ngeke ngiyicele ngizoyithenga bese ngiyoyilalela. Mase ngiyilalelile mangizwa ukuthi yonke into i-right ayisezoqhubeka nombhemu. Siqhubeke ngendlela esasivese siphila ngayo. Vese sazizwana kakhulu nalokho. Sizoyibamba kanjalo-ke kodwa makukhona engakuzwa kahle ngizomfonela. Siyaxhumana-ke efonini. Hayi ukuthi besingaxhumani. Cha besixhumana ngibuza ukuthi hawu kuhamba kanjani asho ukuthi hayi ukuthi nokuthi kuwukuthi.